No. Hey, inshinto yena. Thank you. Sondelani. Buya. Yes. Smart mfana. Hey, simomo njia. Ewe. Ubona mfana manje? Nawe sisi. Uthi kwenza ngani kakhulu manje? Ubona mfana ndo. Khanda mthela ubuhlungu eshi. Khanda lo sala ubuhlungu yethule ukukusilela nawo. Ngililwela lo ba. Wena waye ungalwanga wena waye ungalwanga ukuthi ngalo lenye into lokuthula lenye into ehlokuviyela intombi yakho nanhloni. Wena intombi kabani? Right. Bengicela ama-services akho. Ufuna ama-services? Ngihamba usisomuhle njengawe so ngizakwehlisela ngizakuthi 50 rand 1 hour. Manje ukhayela njani? Angikhulume service leyo mina. Hawu. Manje ufuna ama-service anjani siswami ngoba nanyazala ngibaphethe kahle laba besifazane. Haya wena. Ngiyakhuluma nge-service. Oh lawa hey. Khona inoma bese sisifaka lapha ephansi kwamakhalami. Ukhona. Kuthiwa umqondisi olisela osunithwase nzima manje mfana lo. Lisela futhi. Lapha inkomponi yami isela. Ulisela abafana bakhe basithwase nzima la. So ufuna sinjani siswami? Eish. Uthi sambe phela kuye mina. Ufuna ngimchaya? Hey. So usisene nje siswami ngoba kule mfanelo ezikhitshwayo. Imfanelo khuma unganani? Uyabona lapha into ekhona nje? Umuntu ekwanisa ukuthi ngimshaya. Ngimshaya kwanza esale kwanza usale file. Vele for umshaya uzwayo. So $30 ngabe njani? Oh 30. Hayi money is not a problem. Money is not a problem. Money is not a problem. Ukuthi sengasuwantholela imbasela futhi. Ungamenza kahle sibili. Ngizambulala mina. So imali yabankudlanyana amadla basuke emakhulu. All right. So Khale siyawunika yafu. njoba ngishilo ukuthi imali yabankudlanyana amadla bamakhulu so bengicela imali ethi ngibe la isikhomeni samali for imotivation nje. All right. Asambuza nikeza umhlaba. Hey. All right. Ngizambulala lo muntu. Okunye ukhona ukuhlala la. Uhlala lapha? Yeah. Kodwa these days now. Asiphamise igate. Asambe kukhona omunye. Hayi ngibonise omunye. Man. Ilitshele ngilandele. Hali mfuthi igate ngifuna ukho. Yawazi igate lalichaya lo. Ngithwala mina ngene batshanga lo phakathi. Yakwanisa. Bayiba. Utasambonisa. Wala mqadisi. Wala mqadisi. Ungasokucatshile phakathi. Ngiyasinza mina. Wala mqadisi phuma mani. Ya. Hawu. Simvuzi kaNkulunkulu. Uyijwayela into yakho wena. Mhlambe le bhawu lami. Lifuna ubeka izandla la libhawu likhulekelwe. Khulekela. Shaye phela. Usithi ngwelo. Uya lo nje ngiboni. Ulidalo ngiyamazi. Amadoda alunge kakhulu lapha eleni lapha. Aphambanisana nomuntu. Kambe ungabe khona belifisa lisize ngakho. Manje uzobhadala imali yami wena.
zimvu zikaNkulunkulu. Yabona jaha nje. Yabona inkomponi yonke le. Sinento ndlethini. Amastanda. Uthi yonke into engikhuluma vele umuntu uzwa ngami. Even la. Bathembe mina. Ayenzi lokho kwemgaxa lokho. Bathi nje umgaxa. Akusimgaxa lo. Sup. Hey. Ayikona kanjalo jaha. Hey. Hawu. Hawu awusisinyana. Hawu mapinki bathi. Asuka mathikuthi. Yebo ngikhuluma la wesisi. Ukhona yini omunye phakathi jaha lapho ngabe egqoke pinki na. Zwana phela bengicela ukuthi ngumusi uthi lethe ngisiphethe lapho uzobona ndembuzwayo. Nxa ungani bungakuhambela kahle futhi ubuhambise to the next level seswami bakithi. Eish. Hlalela. Kumbele umngane wakho. Goshazi kanti kuyaliwa yini kathi? Ngazi. Kanti indaba ngathi Siziwe no sex la. Besithi sifuna ukubuza isikhathi nje. ngathi ungena ku blurry toilet mani. Alante imali. Bebe cabbage. Hawu. Awumboni. Yazi iko ngeza mina ngise ngichaya abantwana besifazane. Ngisenza i-GBV. Bari nangithi GBJ, gender based justice. Engizwe. So akuthenga malini okuyinto kwakho lokho inyamazana lokho ngathi kuyabukeka nje. Hayi. Khona kuthi $100. 100 boyinja. Yazi imbuzo ezingazizomelezi. Kumbe banami bawumuntu nathujwa hayi. Ingudu dollar. $200. Iyo wena, ungathenga $100. Hayi ndoda. Ingabe inqindizi iyala yini jaha? Kodwa nxa ubuke efesini ngathi. Hayi, uthi ngithule. We mama, we dada, vengitakiwe nibanjiwe. Ndoda zwana ndoda hayi uhambile nje lapho manje. We mama, Selingiyelisa ngopanza phela kubona. Inyama leyo libhedlweni. Awu uhamba lapho. Utheni wena? Abantu basamfuna ukuthi mina standa lapha. vengitakiwe. Kanti phela uthiwa ngubani kahle kahle wena? We mama, we dada, vengitakiwe nibanjiwe. Hey. Ngithi ngofuthi. Mfana lo Thando ngitsho. Baby. Hey, ngikuphethe ubusiso. Uzobe uhamba lo kamopela. Ha. Hey, uthando lwakho luningi mfana. Uyanika lo, unikeze lo. Ngiyabona mfana lo Thando luningi kakhulu kanje. Uthatha ngabe khona ukuthi mina nyanyanyizwa. Into yenza izolo lapha nayo ayikho right wazi. Kodwa mazunitshaya isikhanda lemamazi ukuthi mina mvuke njani phambi Wona mfana kahle uzuba lathi ngubani wena? Dasman. Yimi usina le ndodi la. Wazi. Zwa. Okay, Dasman. Zwana mfana Ngilalele futhi. usuhamba namhla uhamba Abona futhi into yenza ingichaza. ubusiswa izobe uhamba lo kamompela Uthi lithini mamazi manje sengaso. namama silithini Mama silithini mama. iyalithatha leli mama semfana ungafuna ukusasa uniyaphapha Futhi singenzi njalo futhi. mfana kodwa la uyakwazi ukuthi umuntu obhadalayo lapho uhlezi kahle enkomponi awuhlali So mina phansi bhadala. hlala phansi ukhuluma lami umile wena Sizwana futhi. mfana wena kahle uyalahleka nje busiswa abakutshela ukuthi mina ngubani lapha phansi lapha ngingabhaleli imali mina shit mana Akusela Yeba. lutho futhi. usunamandla nje uthando lwakho luningi mfana uyabaswitchanisa Kulesithupha sami lapha wena futhi sinyenzela. ngina ndawo thuba sakho shit Apha futhi Wena mfana. ngani ndithi njalo into bona msembhadi somela umva somela umproject anti yabona ngami msembhadi. manya ngayikwana ukuthi ngithenge into engifunayo 10 okay Ayikwanile futhi. wena went okay 25 Apha futhi into yenza vela. 30 Futhi azenza. shit oh
Ubusisi. Sava nje thiye kwazi ukujeka leyo lapho. Yey. All right. Bengithe ngize lapha ekhaya njengomntwana olungileyo ngingafuni ukuthi libuye ngizangale bengize ngodawulana ololwana suku enze ngibuye lo sisilwana Olalwana ntombazana. yebo bengithi Hayi khululeka jaha, khululeka. Hayi usuxoleliwe. Wena uxoleliwe. Hayi konke kuthiwa kulesikhathi sakho. Uyakuzwa kodwa usisilwana lami ngumuntu owandla njayo nje ukuthi kule abantu abamhlukumezayo lama sithi incinci ngabafana laba angabe bemkhathaza so ngangithi lami ngihambe ngiyenza umsebenzi ngoba lami ngathi ngiyazizwa ngakwazi ukuthi ngizolanda induna ngingafundi ngihlokoze egodini hayi khululeka ngisengikuxolele wena. Uyakuzwa lokho? Ye, usuxoleliwe. so bengithi mina ukuxolisa ngibuye ngiphathele Hayi khululeka incwadi ithi simtshile umuntu omdala lezenzo zakhe. Yakuzwa lokho? Tshedela ngubeke emthandazweni. uNkulunkulu Jesu ngiyayibika imvu yakho amen emthandazweni. amen Uyitshintshe iguqule impilo yayo amen kunye lezenzo ngegama lakho. Amen. amen Right. Kahle ngikukhipha igedi hayi jaha. bengafuni ukuthi lizikhathaze Hayi khululeka. Jehova siyamthanda, thanda thina, uthi siyambonga.